Njengamanje la sinobaba uDladla umprofeti okuyena ekuthiwa ke uchumana nenkosazane yamanzi kusukela nje kudala. Umphakathi konke okwenzayo ukwenza ngokuthi ke inkosazane ixhumana naye bese etshela umphakathi. Mhlawumbe baba uDladla ngifisa ukuthi sixoxele nje ukuthi ngesikhathi niqala ukuchumana nenkosazane yamanzi ovela usuwumuntu oboniswayo noma yafika nje impela ngamehlo uyabonakala noma nanixhumana ngomthandazo. Ngazana isikhathi esiningi ngakhishwe eji ngisafunda isikole. Angizwanga? Ngale ngisafunda isikole nje ngisonto nje ukuthi ngale sithandaza nje ekhaya ntambama ukhulekele kulala la kwamehlesoza kwehla izwi nami kwavuleka nje ngoba ngivuleka izwi kodwa ngivele esikoleni ngabezanga kusasa ngibhalelisa ngakhala ngaleyo langa ubusuku bonke yibuza inkosi yami wangisemncane ngihamba kanjani kwalithi izwi cha ngizokhombisa wena ngokaJesu. Wenza konke hayi ngavuka sengathandaza kakhulu. Ngavuka ke lapho esikoleni sakithi eNtembisweni ngayovayisa ngempela sasa ngathi ngivele kwaze ngihamba ngingena-ke ngithandazela abantu. Nkosazana ke manje ngihamba ngithandaza ngihuba nje icwele ethi umlilo kaJesu umlilo uvutha phakathi kwami kuhlala kunevuselelo umlilo kaJesu. Ibona intombi lapha eshaya kancane ayiqhamuka ngibhincile ishaya kancane wena inkosazana hayi yona kaniyona ngilandela angekho umfundi ngihambe ngihuba nendlela engilandele kancane ngihambe ikhoboza lo nkosi yathi intombi ehlonipha yasehlanzeni angilandele nosiphela njalo uma isengilandele enye ilanga bafisa ukushupha izomoya nje isikhathi esiningi hayi lengikhuleka nje kakhulu hayi kwathi kunjalo ngenye ilanga ngiyahamba ngeza ufika ekhaya yabe ekhaya ngimboza kanje ngayizwa ngingaphakathi uthe ekhaya kuse Emvoti la sisemsinga enhlonga shuthi inkosazane esuka lapha ekhonini othukela khona ke angale lapha ke ngasekhaya ngesigodi ngenkosazana yangala eNtembisweni Emvoti igama layo African liyala uMonica yala yakaba isibongo inaso isibongo hayi isibongo ngabekaza basisho ukuthi ngesibongo ukugala uyisho nje abantu abathuyela uNkulunkulu ngoba sithutha abakade abantu emphakathi yonke emakhaya yonke indawo yomphakathi yona hamba kade abantu asethi simusuthi abantu bayiphethe kanjani noma bayiphethe kahle noma bangayiphethe kahle ngejela ulaka lapho yona sethi musuthi ulaka mawukhona ilanga kunisha ngelanga mabe kukuhle ayela kahle ishila kodwa uma kukubi ukhona kulo ndawo ukuza izulu uma izulu kuqhamuka isiphepho into ephansi kanyabo nakale duma uNkulunkulu. Sithe masikhuluma nenduna yenkosi babuchonco la ithi ukumuliswa kwenkosazane namhlanje kube umbono wesizwe akuyona inkosazane efikile yafuna umemo usho njalo basho njalo bona ngoba nami ngezwe ngobathi ayisithi sicela ukumemulisa lapho uyahlaba isipiti ngisekhaya yazi ukuthi hamba bajothi ngifuna bakhindi yami ngoba ayikho ukuthi ngingabukela impahla zami ezihlale. Ngizwa kade ukhuluma la uthi inkosazane yathi ifuna indle enkulu impela yathi yayifuna isitezi phela yabona kwenziwa njengoba seyithi yathi ifuna indle enkulu yathi ifuna isitezi le nto nje ngoba ingaka yakalwe mina ngenyawo phela ngisuke ngimukela inkosazane kanjalo phela ngimukela khona lapho sinavuka ngekho mangabe uzokhuluma naye inkosazane uzala emfuleni lo uthukela noma ngaphandle ngimukele nje kahle umukelo yona kahle ingena kanjani kwena emzimbeni ingena kahle ngokomoya okay awukhuleki okay yakwazi ukuyakhumbula ngisho lona siqala lapho manje siyakubona kunoma sekusuka la bayibona ukuthi ayimoya sahamba njalo sekusazana ihambisa ukunya weyihlukahlukene uma ke sesibuya khona ke lambo leli bayawajaka nayo yayikalwa inyawo ngikwazi ikofela ematheni hayi nje ngisuka nje ngihamba ngenyawo kanje ngicala ihamba lokugcinela sebathi nje ngawuphuma ezansi lapha ngabuye ngajiya ngathi lapho ngayihlangana ngayaphuma lezansi ngaphila nginqamula ngathi nginqamula ngathi ngicala ngenyawo mprofeti ngeke ngezwe bethi abantu kunemali ekinikelwe njalo bese iyophoswa lapha ekhonini ngaqedisile hayi ngaphosa ngisho ekhonini
Okokuqala nje la ngisafika la ngathi kunayo ingozi yakaConco leyo ukhona wabofile banikela imali yayiningi ngayithatha leyo mali ngathi ngilisha ashini ngayithwala ngesensimini ngayihlisa kahle ngibatshela ukuthi inkosazana le mali bangayithathi abantu isuke ishilo inkosazana mhlawumbe ukuthi iyayidinga imali inkosazana hayi inkosazana akayibheki yona iyanikelelwa uyanikelelwa iyasho inkosazana ukuthi inikele ngoba namhlanje iyafuna ukuthi inikele ngoba umuntu isikhathi eyinikelela iyakwazi ukubheka kahle uma kuwukuthi abanikelile abantu iyathokozela okay ayibheki umuntu emehlweni siyabuhlonipha kakhulu ngoba yona yona iyahlamuka manje ayizwani nabantu isikhathi esiningi kanjani manje lokho kwenza ukuthi hayi ngathi sebelinde wena babudlala socela ukuthi abe sibe siqhubeke uma ngabe sekuphelele lesigatshana sasesigcaweni siyabonga kakhulu babudladla ke lo umprofeti ekuyena ekuthiwa ke ukwazi ukuxhumana nenkosazane ngathi siyabona la yilokuthukela lolu umfula bese kuthi ke nayi nje inkosazana sebeqalile ke abantu ke bahlangana ke ziyawushaya ke la eMsinga endaweni yase enhlonge emabomvini kuthiwa ke inkomo zo4 enye iqhamuke kwaNgono enkandla esigodini esizweni saKaNtuli enye yanikelwa insizwa kaDumakude enye ithengwe induna uChoco bese kude enye ke yathengwa umphakathi iyo ke indlu le inkosazana yamanzi umcimbi ke ula nalo uthukela lapha ngezansi